Imikhakha yezobuciko nezokuvakasha ingenye eshayeke kakhulu ngenxa ye-COVID-19 nakuba kunjalo banxuswe ukuba babambe iqhaza lokugqugquzela imiphakathi igomele leli gciwane. Amanye amaciko anxusa ukuba akhokhelwe ukwenza lokho. Kepha-ke usekela mengameli umnumzane uDavid Mabuza uthe nakuba elizwa ikhwelo labo ugcizelela ukuthi ugqugquzela abantu ukwenza njalo kufana nokusebenzela isizwe okungayidingi inkokhelo. Eningizimu Afrika isilele emumva ukugcina isibalo sokugoma abantu abalinganiselwa ku-300,000 ngosuku. It's becoming a bit difficult. This is a milestone we've set for ourselves, which will prepare the country to save lives that could be lost during the expected fourth wave infections. We need to deal a blow with the disinformation and information peddling, which is doing rounds in our society about vaccination. Abasubathi nabadlali bebhola nabaqedisa izungu bathi bayimisela ukulekelela uhulumeni kulomkhankaso. Sibona nje amateam awenzi kahle. Ithina asikho kuba ama player ka number 12 egroundini. Ngiyacela ukuthi siphume sonke sabe sokwenza okufanele sikwenze. Abantu abahambe bayogoma ukuze icountry ivuleke. UMabuza uthi ukhathazekile ukuthi imiphakathi yasemalokishini nabahlala emaplazini basilele emuva kakhulu ekugumeleni igciwane icorona. Ezindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.